angasho njalo kodwa amazwi kade sivuselelwa ngawe ekseni athi mhlambe ubusicabanga intambo athi ke amazwi leyo ntambo ubusicabanga uyiphetheyo ibeke phansi lokhu okubona namhlanje kuzodlula isikhathi obhekene naso namhlanje semukele ungasithathi isiqongo ngempilo yakho ngoba impilo yakho akusiye yakho uNkulunkulu wakunikeza impilo kodwa isikhathi obhekene naso manje sizodlula isikhathi obhekene naso sifuna umuntu okwazi ukubekezela angazi bantwana benkosi makukhulunywa le ndaba yokubekezela inhluzelo ezezulu ma ungakazi ubhekane nesimo kade kukhulunywa ngaso lapha ekseni uyezwa nje kodwa uzwisisa kodwa kukhulunyelwa ukuthi uma singakafiki lesi simo hlala ulinde wazi ukuthi umuntu ozelwe umfazi nendoda lesi sikhathi siyafika kuye sifuna ukuthi uma sifika sifice ukhokheliwe ngalezi inkokhelo okukhulunywa ngazo lapha ngoba uma sifika lesi sikhathi okukhulunywa ngaso ekseni ma umuntu uyabheka izono athi mina nginesono esingenziwa umuntu yini ngimubi mina kuNkulunkulu behlula bonke labantu abanezono ukuthi uNkulunkulu angangenzi nje kanti leso sikhathi sizodlula hayi awungabe mncane amen bangimadoda isikhathi obhekene naso kuyisikhathi sokuba kube nje kodwa iqiniso lithi isikhathi obhekene naso namhlanje ngelinye ilanga sizodlula amen afunde lekaJakobe incwadi bazalwane bami awiphinde futhi bazalwane bami yebo alisho ukuthi ukujabula ukukhulu nxa nehlelwa anothi mina ukujabula okukhulu manehlelwa ukulingwa yebo nazi ukuthi ukulingwa ngokukholwa kwenu kuyaveza ukubekezela anokwazi ukuthi ukukholwa kwenu kuyaveza ukubekezela kepha ukubekezela kube nomsebenzi wakho ophelele yabonga baba bakhonza abangcwele yanifisela uNkulunkulu aliphe uthando lokubambelela kuShembe nangamazinyo nangezikhathi zokuhlupheka nangezikhathi zobunzima nibambe nangamazinyo bantwana bakaNhliziyo ngoba Ncwadi kaMshumayeli ithi kukho konke phansi kwezulu kukhona ikhathi ebese ibalwa ikhathi zonke ifikayo empilweni yomuntu ezokujabula ikhathi zokukhala nekhathi zokuhlupheka zonke lezi ikhathi zibekiwe kodwa uma kufika lesi sikhathi kuwe othi wena lokhu kukujabula nokuthokoza ungasho ukuthi inkosi ngoneni mina kunabanye abantu uNkulunkulu uyakwethemba ma ubekezele kwaze kwasekugcineni uyobona umvuzo wokubekezela
ithi incwadi kaMshumayeli laphana esijwayele ukuyifunda uMshumayeli 10 verse 4. Ma umbusi ekuvukela athi ungayishiya indawo yakho ebesethi ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Nikhona abangcwele. Ngithanda le ndawana ethi ungayishiya indawo yakho uma ufika ikhathi zobunzima. Ebesethi ke uMshumayeli lokho kuhlala kwakho kulo ndawo enamalahla ashisayo athi kuvimba izono ezinkulu ukubekezela. Uyasibona ke isono sokuyibulala ngoba wehlule ukubekezela singakanani. Singaki inkomo ezibulawayo nezimbuzi ucela umuntu oyibulala intethelelo kuyabathiwe nje kuthiwa kafike endawo wayenza isono esikhulu ngoba wehlulwa yini? Wehlulwa kwenze njani? Wehlulwa ukubekezela. Ma wehlulwa ukubekezela kuvimbeka izono ezinkulu ongazenza uma ungabekezeli ngoba kulokho kuvivinywa kulokho kuhlushwa kuzawuqhamuka izitha kuzawuqhamuka abahlekisa ngawe ubuze uthi uhlekisa ngama ngimbulala kuqhamuka omunye futhi angimbulala nomunye futhi angimbulala boze labangaka babulala abantu abakuzondayo. Wehlule yini? Wehlule kwenze njani? Bakuthola amajele nje behlulwa yini? Bekezela. Hawu nami ade sengihleba ukhulume ngami hawu nami ya uthi ube ngiphathela umuthi nje ngibulawa uye angimbulale nami usubulele uyasa futhi uzobulala njoba izitha zingaka nje eziwukakileyo uyoyiqeda nini? Lezi zami mina ezinkakile zophela nini uma kuyobe kuthiwe nangu sengihlebile ngimbulala nangu sengihlebile ngimbulala nangu uyangihleba sengithenga inkabi itazimbulala boze babangaki uyobulala abangaki uma ufuna ukuthandwa abantu bonke kubekezela kuvimba izono ezinkulu. Ayibonge inkosi. Amahubo Amahubo 119 eyogcina hlale phansi 71 ivesi kwangilungela hawu kuphi lo befunda nazo-ke imfambele hawu siney'mfambele ey'ngaka sawungafunda umuntu eyothi iy'phepheli insizwa yicobezela zinje emva kwami amaphepheli asa wangilungela ukuba ngihlushwe anti busho lokho kusho yini? Wangilungela ukuba ngihlushwe yize ngifunde izimemezelo zawo ukuze ngifunde izimiso zikaNkulunkulu. Umthetho hlala phansi baba hlala phansi ngifuna ukuneluleka abantwana bakanhliziyo ukuhlushwa ufundiswa imiso zikaNkulunkulu. Thani nami hayibo thani nami uma uhlushwa ufundiswa imiso zikaNkulunkulu awuhlutuki kodwa uyaqiniswa. Yabona uma umuntu emisa igcobo bashumayeli mina ngabasemakhaya umpuma akhiya noma akhisibaya uyathi umeshaya isigcobo ebese ephatha esini angithi nje kunjalo ebese exisha ngaso athi amen aphenduke ashaye ngapha azafake namanje anivumi ngani anikwazi ukengusho afake nabathathi ebese exishithi ebese buyithi athi ayisanyakaza abuya phinde futhi aphinde axukuze futhi koze qine ebese yeka angithi kunjalo. Yabona kuma bekunyakazisa awuqinile uyaqiniswa. Mama
niyayazi into engikhuluma ngayo nani ngibona bona amadoda akibani nike nazathi izinto zodaka emakhaya emkhokhela awuvela ufaka ixobo ufaka inhlabathi ubusuthi ushayela indlu usephahlele uyayigcisha kuqala uthi unyakazise uthi ubuye uphaphosa amatshe ubuye ugcishe ngapha unyakazise futhi awiwisi lendlu kodwa yenze njani pho bakunyakazisa wena wawusubabulala wawusubaleka ubalekelana bakunyakazisa wabaleka wena ubalekelana ngani uyaqiniswa uyaxukuswa kukhona othembekileyo othembise ngawe wathi noma ningamenzani ngeke asuka kule ndawo ahlezi kuyo yebo usubalekile wena usuzwa bhena uyabaleka balekelana uqiniswa nje naphambili uyakhona bavele bagxishe futhi abakakhonje uyaxeka uyofika nakhona kuthiwa ayikhona ake sithi umuzwa waxoshwa yini ngakubo ake sithi umuzwa bakuthola uyaxika uyanyakaza ubaleke futhi uye phambili bafike bagxishe futhi athi ntambo uyozufika ngashiya indawo yakho amen hlala ayi aningi lamazwi